Saphinde sabuya mbukele ekhaya sabuya ngale channel ka Dr Spikili. Lokhuluma ko Big Bull indoda yakadlamini le eSwazini. Siyabingelela ke mbukele ekhaya sisondela mbukelo wasekhaya kulo mbukiso bhanyabhanya ka Dr Spikili. Sisondela ke mbukelo utoyizwela ukuthi sikhuluma ngani kutasita wena kulela ngala namuhla. Dr Spikili ngicela ukuthi ubingelele abantu bakho. Dokotela wami. Cha, angibingelele. Uyabingelela uDr Spikili. Wonke umuntu okhona eSouth Africa ukuphi nezwe la ukhona khona usekhaya ukuphi. Siyakubingelela usunda namhlanje. Uyabingelela uDr Spikili. Sanibonani nonke, sanibonani. Sibonge ke mbukelo wasekhaya sesibingelele dokotela. Mbukelo wasekhaya kukhale ngisafuna ukuzwa kahle ngoDr Spikili ngepharmacy yakhe leseThekwini uthi kuze ibe khona le pharmacy inhloso yakhona kube yini lokwenza ukuthi abe ne pharmacy eThekwini angabe ne pharmacy duzane naye. Dokotela Spikili asomana usichazele nembukelo ekhaya ukuthi inhloso yale pharmacy lokuthi izibube nayo eThekwini kuyini. Cha, Big Bull ngizochaza kafushane. Indaba yale pharmacy eseThekwini isunguleke ngokuthi ke kunabantu abacelile abahamba la ekhaya abasebenzisa impande ka Dr Spikili. Kodwa ke abakude abalena koThekwini base becela ukuthi hayi mani bayacela babona ama pharmacy ukuthi akhona kwezinye indawo kodwa bafuna ne pharmacy esuka kule mpande yabo le abayaziyo yala ekhaya kwaNdlovu. Yabe sisunguleka kanjalo ke pharmacy njengoba ikhona futhi ngifisa ukusho ukuthi kungenzeka kungekudala maduze kuphinde kuzwakale futhi ukuthi hayi cha sekunenye branch futhi esekwezinye indawo ngoba nala kamhla kuyalingana hayi nakhona sengisizwile isililo nakhona bayakhala la kamhla kuyalingana bathi hayi man bahlezi bebona ngenza ama product kodwa ngibatshela ukuthi ayahamba lama product ayiThekwini. Kungekudala mhlambe nakhona izosunguleka futhi enye branch nakuphi kwenye indawo ngizoyisungula ibranch ngoba nginabantu abaningi Big Bull abasendawo. Uyazi ke wena ukuthi baningakana nabantu abazo Dr Spikili. Yilokho nje. Cha kezwakala mkhulu. Kulabantu bakho yini lenza ukuthi bafune ukuthi wena usondele maduze nabo ngale pharmacy because bayeza la ekhaya labanye bakhona noma ngilokuthi bakhashane nala ekhaya noma ikhona lenye induku entsha lenivile ukuthi unayo lo kulena ngiyo lento ukuthi bayifune beduzane nabo. Uyabona nje okwamanje kunenduku entsha esunguliwe engiyenzile. Ngibhekile ukuthi unyaka sonjena nje abantu kakhulu baxakekile abantu badinga imali lezi insuku. Futhi ke abantu bathi mangabe sewile izinyanga imali kakhulu ziyababalekela. Yebo. Ngase ngibona ukuthi cha angibasungulele induku eqondana engqona lenyanga. Lebo manje sikuyo ngoba unyaka nawo usuzoqala. Lokusho ukuthi le nduku izamsiza kakhulu umuntu lo mhlambe lokhashane nawe ukuthi asangakefiki kuwe angayisebenzisa indoda yakhe ivuleke. Lokho njenjalo sisikhuluma ukuthi sazoqala umnyaka phansi usuka indoda yakhe dingakhona ukuthi ivuleke nje imali ayithole kalula. Uyabona nje angizokukhuluma ngento eyikude ngizokhuluma ngento ekhona la. Induku nansi iyo le nenduku esongo Dr Spikili ngakunikeza nawe Big Bull uyibona nawe. Iyo le nduku khona incane khona enkulu la. Ngenzela ukuthi kube lo muntu ukuthi nomuntu onemali encane akwazi ukuthi athole le incane athathe le incane elingana nemali yakhe. Umuntu onemali ethe xaxa athole le uzithathela yena umuntu akhethe ukuthi hayi imali yami iyafinyelela la asithathele yona. Le nduku ke lena induku lena imali le eyidonsa imali ukuthi imali isondelane nawe. Mawuqala nje wasebenzisa le nduku le
imali impela iyakuthanda makuthiwa usebenzi iyakudonsela futhi imali masihlangana nawe nje siyathanda ngisho ukuthi sikuphi imali yakhona ukudonsa imali mangabe noma unebusiness iyakwazi ukusebenza kumuntu onebusiness kumuntu osebenza umlungu njengoba kunjena nje abanye chala bangacaphuna nje namabonus athathuka bone bamedela nemali abanama tuck shop yakhona ukubasebenzela isebenzela wonke umuntu nje kodwa unidila nalento okuthiwa imali lezi inkinga ke abantu abajwayele ukukhala ngazo ukuthi ayimani imali yangibalekela uxake ukuthi umuntu imbalekela kanjani imali esebenza wonke umuntu ke uyakhona ukufinyelela ekutheni asebenzise le nduku lena big bull iyamsebenzela once wathola le nduku le cha kukancane ukuthi uwalethwa wakho ungahlala ungenamali noma ungahlezi ungenamali ephaketheni masoniphila ngale nduku iyona nduku ke lena lezi insuku abantu impela bakhala ngayo kakhulu ukuthi cha impela hayi since bayaqalile ukuyithinta ngezandla zabo impela bawubona umehluko kunjalo ungijabulisa kongayo le nduku mkhulu ukuthi iyaqhaza konke nokuthi uyisebenzisa kanjani ikhulumela yona nje le nduku ayidingi ukuthi wena uzusondele kuye ashayele afonele wena ukuthi ngiyawenza kanjani lana ngokujwayelekile ke izinto zala ekhaya mawuzosithola sisefamasi efamasi ziyabhalwa esefamasi zonke imininingwane yonke ukuthi usebenzisa kanje hayi mangabuzela esigodlweni cha utshelwa yimina phela ngomlomo asikho isidingo sokubhala kodwa mawufika efamasi suye senzele ukuthi sinciphise umsebenzi ube lula ukuthi ukhona ukuthi umuntu azifundele lapha ya kodwa nezinamba zami futhi kuma product zikhona nala ngaphandle inamba zika Dr Spikili ekutheneni mangabe kukhona into ofuna ukuyibuza kunjalo hayi ngiyajabula so izwele ke mbukele ekhaya ukuthi nangabe unenkinga njengamanje njalo sine challenge ukuthi usondele la ku Dr Spikili ukuthi imali awunayo konze pharmacy le eThekwini kepha mkhulu le pharmacy ingakuphi lapha eThekwini lapha uyabona nje ipharmacy lapha eThekwini iphakathi edrobheni nje awuhluphi kakhulu lapha ya uvele nje mangabe ufuna ukushaya ilokhuzana inavigator ungangena nje lapha ya usearch ushop 18B Ajmira Arcade Durban Central ubhale kanjalo nje ifoni yakhe ikuthatha ikubeke lapha ya shop 18B Arcade Ajmira Durban Central shaya kanjalo izokuthatha ikubeke nangawo amafoni lawo kodwa yona kahle ilapha yana ku Grey Street eThekwini edrobheni hawo mbukelo sekhaya sondela ke mbukelo sekhaya sonzele eThekwini pharmacy utothola le nduku utokhona uafford ukuthi uthole nebus fare ukuthi ude kumkhulu ula kaMhlaba lengane mkhulu lana solong la ekhaya kunebantu labasolo bafikile la ekhaya bahamba ngengquma imoto bahamba nangaloko naloko bathi baphakamela ekhaya lo munye nje uzwangitshela ukuthi yena la ekhaya lana wafika imali angenayo imali anemali ishota wafika khokha half nyalo imali yakho wakhokhela waqeda nyahamba ngquma imoto uthi waphakanyiswa la ekhaya kanzi le ndlela yokuphakamisa kwakho la ekhaya isebenza kanjani kahle yini nemlingo mini leyendiwa ngale nduku zakho zokuphakamisa indlela yakho yokuphakamisa la ekhaya ngizosho ke big bull ukuthi lokuphakamisa lokhu mangubheka kahle nami sekuyangithusa nami ngendlela okwenzeka ngayo ngoba ngibuka kwenzeka imilingo kodwa mina nginayo imilingo kodwa nemilingo ngiyibona iyenzeka ngoba nami izinto engibona zenzeka kubantu imanga ziyangithusa kwamina fanele kusho ngilabantu indlela lebakhuluma ngayo nami ngithuswe ngilabantu ukuthi hawansi ngihlale ngive ukuthi abantu uyaphakamisa but ngendlela labantu labakhuluma ngayo bangicaka ukuthi hawo kanti indlela lena mhlambe letindlela takho tekuphakamisa tehlukene kangaka nabe tikhona ukuphakamisa lana big bull kuhlukene emkhakha emine ngenxa ke ukuthi ke ngomuntu ophinda abe nayo lento okuthiwa inkolo ngenza igaba ezehlukene igaba ezine ehlukene kayi4 kunama level
Une-level yokuqala, kune-level yesibili, kune-level yesithathu. Bese kuba ne-level yesine yokugcina leyo. Okay. Lezi indlela lezi ama-price akhona wafana. Nakhona lapho isuke senzele ukuthi umuntu kube lula kuye. Ngoba ukhona umuntu ongenayo imali. Siyakhona lo muntu umsusa phansi simnikeze level encane elingana naye. Simtshele ukuthi okay, njengamanje masiqala la uyothi uma usukule level bese ungena kule number 2. Lama level amandla akhona walingana. Ingakho nje bebaningi abantu obezwe sebencoma ngalendlela abancoma ngayo. Ukuthi ke ngeke sikhona abantu ukuthi sithi abazovela la ku social media. Ngoba vele ukusiza umuntu kahle kahle kuyimfihlo. Akukhona ukuthi masibasizile sesofuna ukuthi ke sivele sithatha udumo ngomuntu ukuthi cha nimbona nje ubani wasizwa yimina. Cha. Umuntu yena ozibongela yena ngendlela yakhe. Yilokho. Umuntu lo lungelelo ukuthi angasitakala angaphakamiseka umuntu lo kanjani. La ikhala siphakamisa ngisho umuntu uthi selokho ekhona emhlabeni akaze azathola umsebenzi, akaze azaqashwa. Umsebenzi awutholakala. Once wathatha le level yokuphakanyiswa, umsebenzi uyizela wona kuwena, ucinga wena umsebenzi. Okay. Siphakamisa umuntu la uthi ngiyasebenza kodwa manje inqubekela phambili angiyiboni. Uyaphakanyiswa lo muntu lo. Siphakamisa umuntu othi ngebusiness. Ibusiness lama lindawo lokhu limendawonye. Uyaphakanyiswa lo muntu. Siphakamisa umuntu othi ngifuna isikhundla emsebenzini. Noma ngabe isiphi noma esasemphakathini ukuphi la ufuna khona isikhundla. Nomuntu futhi ke owenza amathenda naye futhi uyaphakanyiswa. Wonke umuntu nje uyaphakanyiswa. Ungowesilisa ungowesifazane. Ngoba lokuphakamisa kahle kahle isuke kuqedwe inhlupheko eduzane nawe ukuthi inhlupheko ingabikho kuwe. Yebo, ukhona ukuphila kangcono nawe ukwazi ukwenza izinto ofisa ukuzenza empilweni. Okay. Uphumelele kunjalo. Lokusho ukuthi ngibona nana impondo lana. Nana igugu. Lokusho ukuthi vele la ekhaya mbukele hayi. Siyakhala mbukele. Ziyabuya mbukele. Cha la ekhaya ziyabuya impela kodwa phela kusho ukuthi ngiyazincoma ngalokho. Kodwa khona ziyabuya nawe usubonile ubufakazi balokho. Ukuthi kwenzakalani la ekhaya. Ngeke ke ngichaze ukuthi cha uma ngiphakamisa ngithatha lokhu nalokhu ngenze kanje. Cha kunama process ukuthi uma usufikile la ngithinta lapha nalapha kanje. Ngiyazi ukuthi lento shosho izokwenzeka ngigarantile ukuthi uma ufike la ukhala mangabe uzobuya la ekhaya uzobuya ungixoxela okunye okuhlukile engakufuni ukuthi ufike la ekhaya ungesinye isimo ubuye unjalo uma usubuya ngifuna ubuye uzokhuluma olunye ulimi. Yebo kunjalo. Hayi uhle mbukela sekhaya ukahle ngoba soyivele mbukela sekhaya ukahle ngoba soyivele dokotela wami asomani ukhumbuta umbukele ekhaya ukuthi inamba zakho la kuthola kizo nema direction nje ukuthi nakasuka la kasuka ngakhona angaqhamuka kanjani akuthole kanjani inambeni zakho. Awuke okokuqala nje indawo engikuyo ikamhlaba uyalingana bayazi abantu ukuthi kamhlaba uyalingana isendaweni kanjani. Okay. Mawusuka lena nje thina la emakhaya sithi ke mawusuka le usuka eningizimu ngoba la kulelizwe kuthiwa isenyakatho. Wele ijuzini nje uze straight uze la kuthiwa kusebhambanana khona. Okay. Mawusufikile lana ke cha isigodi sethu la kuthiwa isekhwambuzi. Kodwa khona idolobha lethu la ngempela nje licacile ijuzini. Okay. Elincane la khona ibhambanana. Okay. Ama directions ke kulula ngabe usuka eThekwini ngabe usuka eGoli. Abasuka eGoli vele manje kuthiwa uhamba ngama hike noma ngamatekisi. Amatekisi ezala atholakala eWonders. Manje useThekwini ngoba amadolobha amakhulu la emhlabeni kakhulukazi iThekwini neGoli. Namanye nje angaphansi walokho. Okay bese uzalana ke abane imoto zabo ke vele kulula ngoba bakhona ukungena kuma location badonse ibhambanana nje noma badonse ijozini beze straight bayafika la ekhaya. Inamba zami zocingo ke 071 106 9603 enyithi 072 65 88891 071
106 Yes. 9603 yokuqala leyo. Yes. Yesibili 072 65 888 91 inamba zika Dr. Spikili lokho lezo. Awu soyizwela ke mbukeli. Sondela ke mbukeli ute kudokotela Spikili. Bese uyasubscribe ke mbukeli, uyashare ukuze uthole konke yonke into lekhulunywa lentiwa ngudokotela la ekhaya. Sondela ke mbukeli ute la ekhaya bathi nje lokungakusho lokunengi ukuthola ecingweni ukuthi nje ufone ubuthi ama direction kahle akulayele kahle nokusho sokuphi sola na ufika e station uphinde uyafona tikhona imoto la ekhaya uyahlangabezwa ute la ekhaya phinde futhi sikuthathe tikukhaphe station lokho nje mbukele lesekhaya asihlangane everyday elandelayo.